We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngama-boys, abafana laba abafishane. Ngikhule impilo inzima kakhulu. Kwasikole leso angisiqedanga. Ngenxa yobunzima bayo ke impilo, ngaze ngagcina ngikipita nendoda endala kunami. Le ndoda yayingihlukumeza ngayo yonke indlela. Bengishaywa, ngithukwa nsuku zonke. Kodwa ngahlala ngabekezela ngoba phela wayengondla. Kwahamba ke isikhathi ngaze ngagcina ngikhulelwa. Yazi ngangithi izinto zizoba ngcono ngoba sengikhulelwe. Kodwa kwaba worse kakhulu. Yazi ngathi lengane yavele yaba esikhulu isichitho phakathi kwethu. Le ndoda beyingishaya ize ikhahlele naleso sisu. Isho kona ukuthi lengane engiyikhulelwe akusiyo yakhe. Ngapha le ndoda beyiqonywa, hayi into yokudlala. Kuze kube inamuhla, angazi ukuthi lengane yasinda kanjani ukuthi ingaphumi. Kwahamba ke isikhathi ngagcina ngiteta. Ngathola ingane yomfana. Lengane yaphuma ifana noyise nse. Ngendlela le ndoda beyinonyanga khona, yangifuna inkonzo yasekamelweni ngino 2 days ngibuya esibhedlela. Ngathi ngiyanqaba, wangishaya ethi kusho ukuthi bengilala nabonesi esibhedlela. Ngaphuma nginqunu, ngabalekela kamakhelwane. Wangibuyisa ke umama wakamakhelwane, wazama ukuhlala naye phansi wamkhuza. Epolice station base bekhathele yimi. Ngoba bengiwavula amacala kodwa ngibuye ngiwacishe. Emva kokuthi umama wakamakhelwane akhulume naye, kwaba ngathi uyezwa. Ngoba wathi ukuma kancane ngokungishaya. Kodwa ukungithuka kona akumanga. Kwathi ngelinye ilanga ingane seyino 4 months. Sihleli nje endlini sesilungiselela ukuyolala. Kwangena i-call efonini yale ndoda wayiphendula. Ngoba ispeaker sefoni yakhe sasikhulumela phezulu. Ngezwe ke ukuthi intombazane lefonayo. Wathi nje eyiphendula ifone, yakhwela yadilika intombazane. Isho kona ukuthi ngoba angafakanga imali, ucabanga ukuthi ingane izodlani. Bakhuluma ke baqeda, ngazithulela nje njengenjwayelo. Kodwa angilalanga ubusuku bonke ngalolo suku. Ngangilinde nje ukuthi kuse. Yathi nje mayiphuma le ndoda iya emsebenzini. Ngaqoqa konke okungokwami nengane yami, ngaphuma ngaphela kuloya muzi. Ngihamba nje angazi nokuthi ngiyaphi. Maye kubhlungu ukungabi nomndeni. Imali enganginayo kwakuyi 200 rand nje kuphela. uNkulunkulu emuhle njalo. Ngathi ngimile nje estobhini ngihayikha. Kwavele kwama imoto ehamba omunye umama. Wangibuza ukuthi ngiyaphi, ngavele ngakhala. Wangithatha ke lo mama wayongilalisa kwakhe. Kwathi ngakusasa wangihlalisa phansi, wangibuza ukuthi kwenze njani. Ngamchazela konke lo mama. Ngahlala kanjalo ke kalo mama. Ngashintsha nenamba ukuthi le ndoda ingaphindi ingithole. Kwahamba ke isikhathi ngihleli kahle nje kalo mama
nengane ikhula kahle. Lo mama wayehlala yedwa, ingane yakhe yayifunda e-University of Cape Town. Lo mama wayengusomabhizinisi. Kodwa kwakunento ayenzayo ebengingayiqondisisi kahle. Kwathi ngelinye ilanga ngahluleka ukuzibamba, ngagcina ngimbuza lo mama ngalento. Wangihlalisa phansi ke lo mama, wangichazela konke, wachaza nangendlela akhule ngayo. Wangitshela ukuthi uthwele. Kwangimangaza kakhulu lokho ngoba phela lo mama uyakhonza. Kodwa emva kokuthi angichazele indlela akhula ngayo, ngabona ukuthi ngiwubani ke mina ukuthi ngimjaje. La ka lo mama bese ngiwu-anti wakhona, and bekangiholela kahle kakhulu futhi bengihleli kahle. Kwathi nje lapho ingane seyiyohlanganisa u2 years, ngabona ukuthi ingane yami iyakhula, kanti futhi nesikhathi siyahamba. Angeke ngihlale ngiwu-anti impilo yami yonke. Ngabona ukuthi kumele ngakhele ingane yami ikusasa eliqhakazile. Ngoba ngingafundile ke, ngabona ukuthi indlela elula yokukwenza lokho, ngcono ngikhulume nalo mama angifake nami kulezi zinto zokuthwala. Nangempela ke ngakhuluma naye. Waqala wanqaba ekuqaleni. Kodwa ngazama ukumbonisa ukuthi kungani ngidinga ukuyenza lento. Wagcina evuma ke. Kwahamba isikhathi, ngalungisa izinto zami, ngabeka imali, ngathatha nepassport ngoba phela lesithwalo sasilanda eTanzania. Nangempela safika isikhathi sahamba nalo mama. Safika lapha kwenziwa yonke into, saqeda sabuya. Isithwalo enganikwa sona yilesi ekuthiwa ama-boys, abafana abafishane. Ama-boys ke lawa alala nabafana noma namadoda ngemumva. Umgomo waso ke uthi njalo ngama-weekend kumele ngiye emaklabhini ngiyozingela amadoda azolalwa yilama-boys. Kanti futhi ke ama-boys awamphindi umuntu kabili, so kumele kube abantu abahlukile. Angifuni ukuqamba amanga, sona lesithwalo sayishintsha kakhulu impilo yami. Konke kuhamba kahle. Lo mama wangifundisa nalamabhizinisi wamathenda. Senginomuzi wami nezimoto. Kanti futhi umfana wami uyakhula kahle kakhulu. Nansi ke inkinga esengibhekana nayo ke manje. Ama-boys lawa sekayangilala nami. Njalo ke mangize nomuntu, nami mangivuka ekseni sengiyezwa ukuthi kukhona bekwenzeka kimi. Ngivuka kubuhlungu ngenye indlela ngaphansi. Kwezinye inkathi ngivuka ngibleeda. Angazi ke ukuthi yinto engizoyithini le, ngoba phela ngatshelwa kahle lapha ukuthi uma ngike ngaphuma nje kulento, ngizolahlekelwa yikho konke enginako, kanti futhi ngizophambanelwa nayingqondo. Angeke ngikwazi ukubuyela kulempilo engikhule ngiyiphila. Kuyimanje sengisezinhlelweni zokuthenga omunye umuzi, ngizokwazi ukubalekisa umfana wami. Ngoba phela ngiyasaba ukuthi naye kungenzeka alalwe yilezilwane.
Nasi-ke isixwayiso engicela ukusindlulisa kusizwe sakithi. Ngiyacela ukuthi laba abaphila lempilo yasebusuku bayiyeke lento yokuhamba nabantu abangabazi ngenxa yemali. Akukhathalekile ukuthi umfana noma uyintombazane. Ikakhulukazi labafana abancane abathanda abosisi abadala abanemali. Ngithanda ukubaxwayisa ukuthi iningi lalabo sisi bathwele futhi ngezindlela ezahlukahlukene. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Please ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.